Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ekseni uNkulunkulu othembekile, ngibonga amandla ongipha wona ukuthi uNkulunkulu oyingcwele ngidlulise itestimony kubantwana bakho abakade bengalali bejuluka bengikhulekela. Usebenzile lona okhulumayo okade gula eParklands Netcare esibhedlela. Ngihlale esibhedlela inyanga ezu6 no2 weeks. Eceleni ngaphinde ngashaya u2 weeks eDudok Center lapho kade nginamapains ke manje ukuthi ngalala kakhulu eICU ngalala u5 months. Lapho kwakungelula, kwakunzima, abazalwane bengikhulekela, awungavuka Nkosi uJesu, ngangakholwa after 5 months wonke ngihlele ICU ngingazizwa ukuthi ngikuphi. uNkulunkulu engenzela imanga ehamba nami. Ngisuke kuJesu Kristu waseNazaretha osindisa impilo yami ekade singena emgodini, kepha ngaphuma kwi-deep muddy clay, wangibeka on a solid rock. That is the reason I'm worshiping you, Lord. I will never depart from you, oh God. Ngibonga imikhuleko yabazalwane eMpumalanga naseNtshonalanga bebengikhulekela. Ningalali bazalwane, ningikhulekela ningangazi, but ngumntwana kaNkulunkulu osindisiwe, othethelelwe izono. Ngiyabonga bazalwane, ngivukile. Ngicela ukunitshela ukuthi ngivukile ogibeni lomcuphi. Uthembekile othembisayo, akalala kozeli. Awu Nkosi uJesu wangibamba ngesandla wangikhipha esibhedlela. Namhlanje Nkosi yami ngidlulisa ukubonga ukuthi ngisekhaya eBhele. Nkosi uJesu ngiyakwazi ukuyimela, ungisindisile, ngiyakwazi ukusebenza manje, ngibambe njengonkosikazi wekhaya ekade kubande ekhaya ngingekho. Abantwana bekhala behluphekile ngami. Oh Jesus Christ, umkhuleko unamandla. It is so powerful bazalwane. Qhubekani nenkonzo enhle kangaka. uNkulunkulu othembekile ohambile wayovusa abazalwane abazongikhulekela. Ngibonge Nkosi yami nakuphilisiwe Buthelezi, nayo kade engaphele esibhedlela, ehle enyuka umntwana kaNkulunkulu ezongikhulekela, ekhomanda ama-ventilator ukuthi akwaphume. I thank you Jesus, I thank you Lord. Ngichela igazi likaJesu empilweni zenu bazalwane, ukuthi uqhubeke umsebenzi kaNkulunkulu ungami noma sekunjani. Ngichela igazi negama likaJesu, igama likaJesu ngaphezu kwamagama onke. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Umqolo ubheke phezulu, iwona lo ngishiye neqolo nezinqe ezibuhlungu namathanga abuhlungu. Ngaze ngayo admit for another 2 weeks eDudok Center for iqolo. Iqolo lami laphekile, but kodwa kwasala lokho ngitsontsotha njalo mangilala. Kodwa I'm praying ukuthi uNkulunkulu will restore me nje to come back to a normal state. Ngiyabonga bazalwane. So njengoba kade sengishilo ukuthi ngispende 5 months eICU, abantu bebeginqika ngapha nangapha, befika beginqika beshona ngapha nangapha. Kungemnandi kumina, kubuhlungu nje. Nontombazane bengilele opposite nayo no37 nayo washona. Ngathi Nkosi, kodwa Nkosi yami ungibekile, ngiyabonga. Ungibekile emhlabeni, usangibekile namanje. uNkulunkulu oyingcwele, abantu ngiyababona bayahamba, bayakhala bahambe. Kube kubuhlungu kulo mzuzu. Nami ngisikiwe emqaleni, ngifakwe izinto ezibuhlungu engikhwehlela ngazo, ngingakwazi izwi lingaphumi.
ngingakwazi ukukhuluma but bengibhala. Wonke umuntu obefike ngikhulumisa bengimbhalela, kodwa namhlanje uNkulunkulu ulikhiphile izwi lami kwalo kokusikwa. Bengifaka i-tracheostomy emqaleni, kwaphuma konke, umqala wami wahilisha, izwi lami laphuma. Kodwa bengingambonga kanjani uNkulunkulu, zincane iy'bongo zami kunangenzele kona. Engeniswe emshinini bazalwane, kade ngi-operate-iwe, ngacishe ngafela emnyango wasewodini. Basho kanjalo amanesi, ngakhresha bazalwane, kodwa uNkulunkulu wathi no, uJesu Kristu waseNazaretha. Ngaphila bazalwane kuleyo mshini, sekuyiyona engisizayo ekuphefumuleni. Ngicela ukunitshela bazalwane ukuthi ukuphefumula kuyi-process on its own, kunzima ukuyiphefumulela. Ngibabuka abantu ngithi kodwa baphefumula kanjani nje mina ngingakwazi, njengoba ngingakwazi ukuphefumula bayenza kanjani? Ukugwinya nje bese ngikhohliwe bazalwane ukuthi kugwinya kanjani. Udokotela wangibizela i-speech therapy, okuyisona esiqale phansi sazongifundisa ukugwinya. Ukuhamba bazalwane bengihambiswa kwengane, amandla engekho, konke ama-processes uNkulunkulu asinike wona esiwathola mahhala, breathing, walking, konke nesifuba, ukuthi siphefumule kahle. Bengakwazi mina, kodwa bengibuka abantu nje, Nkosi yami, amanesi ehambela phezulu. Ngithi Nkosi ngisize nami ngelinye ilanga ngihambele phezulu njengalamanesi. Oh Jesus Christ, ukwenzile, ulifezile Nkosi yami izwi lakho, ngoba uyalihlonipha izwi lakho. Ngafika nasewodini bazalwane, ngihlushwe yilona nje iqolo, ngisalele embhedeni. Abazalwane befika bezongirabha, bangirabhe, kodwa kube khona lo pain le engikhalisa ubusuku nemini, kubuhlungu. Bengilele u-5 months ngibheke phezulu, ngingaguquki, nginganyakazi. Manje sekubuhlungu amamasela, abuhlungu amamasela, kuthi nje Nkosi yami give up, kodwa ngiqhubeke ngithi Nkosi ake ngigive up khona, ngizwe inhlungu ebingihlasele ngaphezu kokuqonda enhlizweni. Kodwa uNkulunkulu namhlanje ungirestorile, kwashiyeka loko nje okuncane okungitsontsothayo ey'nqeni nasemathangeni, engithemba ukuthi uyongirestore again. Nje there's something that he's doing in my life. Ngihlale ngimbuza ukuthi Nkosi yami, what is my purpose kulo mhlaba, ngoba ngifuna ukuhamba ngingayifezanga ipurpose yakhe. He has given me a second chance. Ngiyakubonga Baba, ngiyakubonga Nkulunkulu onamandla onke. Akekho ofana nawe, akekho njengawe. Ngingasuka ngephi nje kuwena Nkulunkulu othembekile, ngoba amaze ukuphila akuwe. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, ningayeki ukukhulekela abantwana abasey'bhedlela, abasemajele, abasebefuna ukuyibulala, ngoba sikhuluma nje kunabantu abahlele ebumnyameni, depression. Oh Nkosi yami, badliwa i-depression, bagcina ey'bhedlela zabantu abahlanyayo. Hawu Nkosi uJesu, basize Baba. Siyazi Nkosi yami ukuthi khona abantu abastruglishayo ngaphandle, abaswele ngisho ukudla, ngisho isinkwa sokufaka emlomeni. Bonke labantu badinga imikhuleko yenu bazalwane. Nami ngiyakhuleka Nkosi uJesu, ungiphe amandla ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe connected nawe sonke isikhathi. Ngubaba wami, you are the Prince of Peace, you are the Son of the living God, living waters. Oh ngingayaphi nje Nkosi yami, ngoba he is the way, the truth and the life. Ofuna ukuya ekhaya ezulwini, singena ngaye kuphela, noma bangathi umlungu, kepha thina siyazi ukuthi he is the light of the world. Uyakhazimula, uyakhanya, akanabala, akanalutho, akamnyama, akamhlophe, kepha he is Jesus Christ of Nazareth, indodana kaNkulunkulu. uNkulunkulu naye uNkulunkulu.
Siyabonga bazalwane, ningakhohlwa ukusikhulekela nathi sibe completely healed in Jesus name.